Le nto yokulobola sidinga umyeni ofuna wama-Hawks manje kungenjani impela siyagibhida phela niyabiza nina manje. Awu yazi uma uthi uyabheka impela nje cha mina ngeke ngilobole mase ngikala nje kahle noma ngingasebenza noma nginganjani ngizogcina ngingalobolanga. If ngilobolile mangenza kahle i-maths ngizolobola lapho at an age of 30 bani mhlawumbe 40 bani sesingasekho vele isidingo. Angifuni vele ukuqamba manga phela mina ngangibala ukuthi mhlawumbe at an age of 26 zobuseni nomakoti manje amantombazana abiza ngempela bafuhlala emakini and vele niyabhedela nani niyazi niwasazi isimo sakho mfowethu ungazi ukuba nathi siyanichwephesha na uyazi futhi ukulobola ukulotsholwa nawe into ehambelana kude kodwa sizozama phela sibone ukuthi sikuncibisa nalaphi sibonda awukhona la singakufaka khona edlozi uqiniso ubizwa khona ngalokho ubizwa kini nawe u upgrade obiza emzini yabantu.